professional. Hello. Yes, hello. Dijani? Saphila. Yebo, ukhuluma nabani? Khuluma noHlengiwe. Ukhuluma nomhloko uRufus baba kaThembisa. Mthuthi mthuthi kukhuluma la ebutuba wendawo, mthuthi endawo esigodini sase ebutuba kaShikshela. Mthuthi uzobeka udaba la mthuthi umntana baxoshile esikole uxoshela ukuthi mhlawumbe unetshebe. Khona umntana waxoshwa ngokuthi unetshebe. Ngithi natsoke nami inteke dida ukuthi uxoshi kanjalo umntwana uxoshisa ukuthi unetshebe. Angikwazi lokho. Bekufuna udile njengomnyaka ntatha nodaba mthuthi nibeke ethebeni ukuthi umntana amxoshela utshebe esikoleni ubade mdala. Uqala bathi ahambe uguda umntana ufanele una 17. Angazi mshuthi bathi akabe uguda tshani noma ingakanani leyo ntshebe but itshebe akwazi ukala itshebe baba uthi ingakanani akazi mshuthi ngenze thatha irola ngekale ukuthi ingakanani itshebe. Angazi. La ukuthi nawe uyakexaka nje utakabe ngokala itshebe ngowabona into endala ngahamba ukala nabantu itshebe uyikala kanjani itshebe ukuthi ingakanani noma ngibale. No, bengasho ukuthi ikali. Udekenze njani pho? Ukuthi ingakanani lo ntshebe kuze kuthiwa akayiguni. Akazi phela itshebe akazi ukuthi itshebe ingakanani. Futhi akazi ukuthi futhi uxosha kanjani ukuthi uxoshile nasi inteke ifuna ukulwa nabi lapho ukuthi umuntu uxoshwa kanjani uxoshile itshebe esikoleni. Kanti kubhala itshebe kuba kubhala isandla. Akaze kwenzeke lokho bhuti. Nakho ke sekwenzeke. Angisho benze iphutha kuleso sikole. Manje pho umnyango uthini ke ngalokho? No, akuvumelekile lokho. Phela hambani nixosha uthisha omkhulu phela esikoleni umsusa ngoba phela mshuthi uxosha abantwana benetshebe akayazi into ayenza amxosheni phela naye. Kuthi ngingaxosha uthisha omkhulu shuthi Akithi nephutha lokuthi axoshe. manje ephutha akaxoshwa umxosha kanjani umfundi uxoshela itshebe? Ukuthi ngicela ukufaka kubaba odila nawo ama-complaints. Ngifuna ukukhuluma ngifuna ukukhuluma nawe uqala ukuthi ngifuna ukuxoxa icala lokubopha umthetho sisekelo waseNingizimu Afrika ukuthi lekuphi icala lokuxoshela ukuthi uxoshela itshebe ngoba ngiyeza ukuthi udaki akadakiwe lo mfana ukuthi udaka ama weekend kuphela akadaka phakathi nensuku ukuthi uxosheleni ke manje namhlanje uxoshela itshebe. Cha ngithi ngabe ngiyeza ukuthi uxoshela ukudakwa akadakwa lo mfana uphuza ngama weekend kuphela nje umfana wami ngiyabaza kodwa lelo ukuthi uxoshela itshebe akulizwa kahle. Akufanelekile nokuthi ngabe uyaphuzela phela akaphuza esikoleni phela mntwana uphuza la ekhaya phela akethi vela ngabe kuthiwa akaphuza esikoleni kodwa akufanelekile. Bala ke mthuthi manje wena ufundisa mina ukuthi ingane yami ngekhulise kanjani? Cha njengomzali nje uvumela kanjani ukuthi ingane yakhe iphuze? Akithi phuza nami nje phuza la kwami ngiyayigada futhi ayiphuze. Ihlazo lelo ngitshela lona. Ihlazo bayibina? Cha ihlazo lelo ngitshela lona. Ukuthi ingane yami iphuza nami? Ukuthi ingane yakhe iphuza. Akithi ngifuna phela ikadakwa utshwala bobakhelwane ngoba bazoyidlisa. Kanjani bisiphuza? Akithi phela kusokuyi weekend wemntana kati awusezwa nje. Ngisho ngabe kuthiwa weekend but weba asiyeke ngoba manje usufuna ukuthi ufuna utshati mina umndeni wami akukhulise kanjani naye indaba enginayo umxosha kanjani umuntu umxoshela ukuthi unetshebe? Njengoba ngisho nje but bengamele ukuthi benixoshele ukuthi unetshebe kodwa ngizocela ukufaka kubaba ozosiza wema ngoba ngiyabona ukuthi lawa kathi awusizi ngoba kathi lento yakhe asivele siye ngoba ngiyabona ukuthi awufuni ukungisiza uqale lapho ngicela kahle kathi ngifuna ungichazela uyahluleka ukungichazela kunalokho uzokutshela mina ngikhulisa ingane yami kanjani mina kaze ngikutshela ukuthi wena ukhulisa kanjani yakhe ingane unazo ingane wena ngiyaz ingane zakhe ngeke iphuza ayiphuza ngithi ngeke iphuze ngoba phela wazi noma ziyaphuza angeke ziziphuza ayiphuzi futhi ukwazi kanjani ngeke ziphuze? No ngiyazi ukuthi ngeke iphuze ngobani? Ngoba ngiyayitshela ukuthi ku wrong ukuthi uphuze usamncane. Yabo lento ekhuluma lento ikhuluma nje fana nokusuzela ebhavini namanzi nje sisi iteke la lutho nje lento ayisho lutho le. Cha ngisho ukuthi igaba lesizulu lokusho ukuthi intenge engayidawo lento eshoyo. Cha uyangidelela ngempela. Cha ngithi ukufana nokusuzela angishongo ukuthi wena usuzela ebhavini namanzi ngitheke ufana nokusuzela ebhavini namanzi kushuthi into engekho ngesizulu isisho lesichaza into engekho leso. Ukuthi ingane zakho akayiphuzi wazi kanjani wena wazi ukubona into engakenzeki wazi ukubona into engakenzeki wena? Cha ngiyayifundisa ngiyayitshela. Nami yami ngiyayifundisa ukuthi ingaphuzi komakhelwane iphuze nami natso into engifundisa ingane yami lo kulungile avele likhohla thoba igama lakho ma Hlengiwe. Yebo. You are live on Alex and the Morning Crew. Wekini akwenzela lokho kwenzayo. Awusiza thina abantu kahle kini. Prank call
on Alex and the Morning Crew. All over KZN. Emlazi, Lamontville, Emanzimtoti.